Ngiyakuthanda ngiqala ukubona. Ungakholwa, ungangoma yini? Mangathi ngiyakuthanda ngiqala ukubona. Ungakholwa, ungangoma yini? Mangathi, mangathi, mangathi ngithi, ngithi angizame dalikazi, ungangoma yini? Mangathi, mangathi, mangathi ngithi, ngithi angizame dalikazi, ungangoma yini? Ungangoma, dala ungangoma yini? Ungangoma, dala ungangoma yini? Mangithi, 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 ngithi angizame dalikazi, ungangoma yini? Ngithi kazi ungangoma yini? Kazi ungangoma yini? Oh, wow. Azikuphethela iy'ndaba la eshisa khona. Lizanazo. Yakusho ukuthi manje dlala isipimpini lapha e-5 lapha kule nto lezi kanje. Madlala isipimpini ufika umzeshi, ethi umzeshi asihambeni siyobona uQueen. Sithi hayi bo, siyobona uQueen. Nawe uyababona uQueen? Hayi, angibaboni. Mina ngamtshela ukuthi khona elinye ivesi, kodwa manje lelo vesi lizosixabanisa, siliyeke yabo kwamanje. Ngimtshela nje kanjalo. Awumanje umzeshi athi hayi salani nina uzitweni, simtshela hayi nawe hamba. Ethi uyahamba, qim qim, bambamba inkunzi. Sebelala ngogebhu phansi. Sekumele siyomsiza manje. Shiya imali yethu khona la. Wamthathela ifoni, wamthathela nemali. Hayi, babridge. Abathola yena abafana. Babridge bathathe nemali yethu le bedlala ngayo. Babaleka nemali yethu. Sasicabana naye umzeshi thina sithi yabo indaba yakhe amantombazane, uthanda amantombazane. Buka manje nemali yethu sihambile, sinamali idrink thina manje. Alayeka ngoba nawe ngakukhuza ngathekela indaba yokugingila. Ngakuthi ngakuzwa leyo, kodwa manje but sibhorekile elokishini, kumele senze. Qhuba neyimoto. Angiliyekanga vele ibhizinisi lami ukuthi Manje ufuna neyokugembula. Bengibhizi namajensi. Awuyalayeka-ke kanti. Kodwa hayi idlule. Yini nje nisukela abantu, wena ungayiyeka imali eyihlelele? Awu bungeke vele ngiyiyeke. Kodwa but thina sisenza isombululo la. Ugcine etholile ifoni yakhe, sigcine sesibabamba nalabafana sabashisa. Ngibashisa. Hayibo, ofaka itayi bangqongqe, yebo. Sikhuluma nje kumanje. Amasheleni. Hayibo. Ngqongqisa umuntu. Asifune bugebengu ke lokishini ke thina. Asifune Oh. bugebengu. Sifune nje umuntu ozosibamba inkomo. Yatshela. Uzoboshwa. Ngiboshwe lani? Ukuthi ngiqede Boshiselana ubugebengu. abantu. Hawu. Mane ngiboshwe kodwa kusala ubugebengu buphelile. Cha ninesihlungu. Umshisa kanjani umuntu? Ubuka esha. Uthini sethi ibuhlungu asikho right? Hawu. Yeka yeka. Ngiyekeleni, ngiyekeleni. Hlulwa kubashaya. Nizoba ngqongqisa. Hayibo ngeke ubashaya kuzosizaphi ngoba siyabashaya namhla kusasa bayaphinde baqhube bayaganga. Amaphoyisa awasekho. Akhona wona Manje amaphoyisa. ngizingani-ke wona? Still lo muntu uyaboshwa. Mhlawumbe uboshwa. Nganipokela. Ah, sinendaba, hawu. Umshisa kanjani nje umuntu? Ngeke ngife kusalayo noma ngempokela. Uzofa. Ngibulawa yini? Isipoki. Ngeke. Amadlozi akhe. Awungeke nje mina, ngeke ke nje mina. Le ngane yakho. Ngoba mina ngithi yeka lento yenzayo, iqhubeke ney'moto. Ngoba uma uboshwa mina ngizokushiya. Ngeke ngize ngingene nje yakho. Uyezwa? Ngiyakuzwa lokho Ya, baby. uzosiza nje Sengiyavumelana uyezwa. nakho lokho. Ah. Kodwa hayi belunjani usuku lwakho namhlanje? Kulo right lakho. Ya belu right nje mfethu, uthi inkinga nje kuphela. Bese ngifuna ukubona wena yazi. Ngiyakutshela serious, bese ngingaphileki ngaphandle kwakho. We, hayi bo. Ngiyakutshela, azi nolovo nje babeqala nje bekhuluma ngiqale ngithi hey bajitas. Sebezothi Angikho la. ngidlisile. Hawu angithi uyabazi banjalo lovo, abayithandi into enhle. We, ayi. Bathanda into ethandwa yibona. Bafuna ukuthi uma uyithanda wena into, bona bayithande yabo, abafuni leyo nto. Bafuna ukuthi bathande into enhle. Cabanga yabo. Yabo. Uzama usixabanisa la. Ngiyabazi kanjani. Whoa. Ah. Now listening to Katano Beat. Usubhoka iblue wine. Eh kusepho hambani. Hayi ngitrend mfethu wena. Wena awubhekele. Hawu mntakwethu ngilibangise ngapha kinakho sengihlangana nawe. Awu uyabona ngasiza ngaphuma. Hey nami kunini ngibhorekile apha endlini ngithi ngiyocheckana nawe lapha kini. Hey kwenze njani namhla awukho busy yatholakala. Hawu mnta nawe uyabona mnta kuyabhora namhlanje kuyabhora. Nje ngiyanga nasesikoleni. Indoda asivele soqala ubhisti la e5 ndoda. Ayikho inkinga boys ngayifaka. Sawa. Angithi hayi Mina ngiyalizinja sami hlupheke as long as I'm alive. Keep your head up, we birds of the same feather. My niggas, we gon' fly. I pray to God you don't die when my niggas over. Udliwa yini boy? Wami emakhoneni nje. Eish mfethu ngiyacabanga la nish. Ebangani. Khuluma ndoda. Ungafi sikhona. Eh mfethu shuthi ma mfethu ngizwe ulayini ukuthi la emarawundini lonke iphara lingqongqisiwe mfethu kunabantu abafike kabi egamini. Manje-ke mina mfethu sengiyanqanqa kwamina. Funa nje mfethu ukuthi ke ngike mfethu le mpahla yobugebengu mfethu sengifuna impilo ewuqondile uma mfethu bengifuna wena mfethu ungifake lapha esipanini sakho mfethu. Lesi sokugeza iy'monda. Ya mfethu ngiyacela. Hayi mntana ungasabi si-on. Ngizokuthinta boy. Ngigcwele-ke ngigcwele ma. Correct. Ukuthinta kusasa mase soshaya isipani. Alright sikini. Sure. Hayi bo friend ngishayeke. Ngiphinde. Sekuyini? Hayi bo. Yimi phela lo phumiyane ekhaya ke ngiyaphuma phela ekhaya nami phela uyazi musi ngihlezi ngithunywa engithunywa njalo nami. Ngiyaphuma phela ekhaya ngithi ngiyothenga hawu. Qhamuka iyani nje omunye futhi ubhuti nje loya kusena nobona kusena nomfana nje ubhuti nje loya. Qhamuka nobhuti unemoto nje. Sawufuni mama ungena kwi-6 beams ngama vele yimi nami ke. Yimi phela lo ngizenza umuntu ongafuni. Klinani. Yebo vele Phela uyangazi. phela vele. kumele ujabule. Yebo ngiyaqhubeka-ke ngiyahamba mina sisi. Wathi hawu mama ufuni yini ukungena? Ngiyasho phela ukuthi hayi bo umfana ungisuka ngani ubhuti. Ubhuti omdala Ungisuka nakhona. ngani ngempela? Hayi ngivele nje ngimhlineleke nje ngivele nje ngiphume nje ekudlaleni ngimhlinele. Uma ngifika-ke esitoro bangi-approach-a komunye. Nami uyayibika phela ubhuti uyayibika uyayibika uyayibika. Yazi cha angimthandanga yeza kodwa ngimthandile. Angazi kanjani. Ngoba- Angazi Yazi nami. mina ngikushaya Phela uvele wangihaga. Yo. Kusasa Yazi, wena hayi, yo. sexy beams. Akusu omunye ngihlangana nomunye esitolo. Mina ngithi kulo sexy beams yazini qoma shomi. No buki ibuke kahle lento. Imali. Ay, ay, ay. Tommy. Sebesingathandi yena uyobuthanda imali yakhe wena. Phela loya ngithi uthe esethi uyakhuluma ngami nje ngasheshe Cha phela ngamvala. I'm sure sisazombona la awu. Mhlawumbe nje naye usephumile kimi. Ay shumi I don't think so but makwenzeka ke ukuthi abuye ngicela ukuthi uqome shumi ungayibambezeli. Manje loyana-ke loya ongishelile-ke ngamhaga-ke ke kwagcina sekujeyayana-ke. Nami-ke phela ngikhethile angazi kanjani ngikhethile hayi Kuthiwa- kulo munye hayi lo we-sexy Love, it's love, it's first sight. Into ekanjalo. into ekanjalo yebo yebo yiyo leyo. Shuthi into esoyenza. No, kanti likhona yini icala ukuthi ubaphathe bobabili? Ngiliboni yazi. Alikho vele. Washo Lalela ngithi lo munye. Lalela, imali, lalela. Lo munye i-true love. Abo lo sexy beams mngani sogibela inqola iyo sohamba ngenye into amaleveli mfazi amaleveli manje eish, mina, eish, futhi nginamahloni. Amahloni abani la? Amahloni abani? Wena dlana isipholo. Yo. Babambe bobabili shoni. Bese Manje ke imake chomi manje ish, manje kuzofika kule party leyo ukuthi manje sekumele senze ezinye izinto. Angeke mngani Mina kanti angifuni kube njalo. Ngicela sihlale phansi ngizokunika amathiphu mina kwakade ngihamba le ndlela sikho ke lapho. Oh. Next week kune party ehostwe aboboyo. So bengicela ukuthi siyifake. Ngizothini mina ekhaya ngizophuma ngithi ngiyaphi? Lalela, sophuma sithi sesikoleni bese siyeqa. Hawu maqhinga mfazi. Hawu! Kanti ngoba Hawu! Sengikhohle. Seninodwa Angikhohlwanga la mina yi-one. mfazi ngikwazi kahle. Lalela, Ngikwazi kahle kodwa eish, siphuma mina ngiyasaba Shomi, ndoda. Shomi. Oh. Relax. Ayikho into Yini engathi ngifake weni nje? Ayi wena. Yini nje engathi ngifake weni? Ngangakufaka yini weni? Ngangifake weni ndoda Ngangakufaka ngingasali yini ngedwa weni? kule nto. Angeke usale wedwa. Soyi-two soyeqa sithini sesikoleni. Bese senzani? Nini ngomgqibelo noma? Ngisazobuza kahle I'm not sure. But yeah. Ngaba ngcono umgqibelo yabo ukuthi Ngomgqibelo ngiyo-attenda vele sithi sithi siyo-attenda siyo-attenda. bo. Mawukuthi ama-cross nights kanjani njani? Gone kanje. Hawu, futhi Yazi sihamba kuphela. Ti, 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 vroom, Kuyaphuzwa vroom, ngithi. Ngizobe ngubani? What's a party Ngizobe without ngiyinhlabathi, sis. Ngizobe ngiyinhlabathi, ngizobe ngimbithi. Ngizobe Funda Ngangithini? Funda ngalokho uyazi. Yo, akumaphatha. Akumaphatha, akumaphatha. Ubani mina? Angibizise mina. Yeah, ngiyathokoza uma nginawe baby, sinakho konke masindawonye baby. Next week angeke silale mfana. Kanjani manje? Ngisho ngale ndaba ye-World Cup le. Ikambi kudlala i-World Cup. Imzeshe. Imzeshe. Hey baba, Zipho wathula kangaka ndoda sikhuluma ngendaba zebhola. Ulithanda kangaka indaba manje. Sebadidazi mina into ebengingayithanda lakithi, cela ukuthi bajidane ngiyeke bajidane. Ngani manje? Zipho manje hawu kwalwa manje. Indawo sikhuluma ngebhola. Ready. Ngisuka le emzini bajida, angikho grand. Indawo. Indaba manje kwenzakalani mzini? Bajida ngikhona bajida mina bajida ukunifakela lulayini because bajida indaba zomndeni. Awukahle ndoda, khuluma nathi ndoda, indaba manje. Madoda ngitheni ngize ngitshele indaba zomndeni? Ma ungasitsheli thina uzokhuluma noba. Semadoda. Sure. Ngithe mina ngeke ngikhone ukunitshela. Ukube madoda niyazi ukuthi kubuhlungu kanjani. Kulala ubusuku nemini. Ubona ubabakhe eshaya umamakho. Eish boy. Uyayazi leyo nto mfethu. Hare boy. Eish, bese ngingazi ukuthi indaba yakhe ibuhlungu kangaka. Madoda mina babami kade ngikho le. Lento iqale mhla ezana nomalume Sibu sebebhema ama-drugs. And manje i-offer ihlezi ikhala ubusuku nemini. Ah boy. Leyo Alake nto boy bajida besingazi. Ingakho bajida ngathi ngingigome mina ukumfakela. Hayi, ungakhali. Ngifika nalaba nje angikho grand. Kumele nto bethu singaphezu kwamandla ami. Sizogcina singenzana nokuthi ngithi ubaba ngubani ubaba ongizalayo. Hayi lapho boy ntwana uzobe uyayibhayizisa ungayenzi le ucabangayo. Ungayenzi leyo boy, ungayenzi. Ufake inkingeni. Babamba jika. Uyimoshile impilo yami. Uyimosha impilo yami. Kunaloko mfethu ungazama ukumsiza yabo. Ngimsize kanjani? Ukuthi aphume kuma-drugs. Ngeke. Ikhona i-rehab la ifaka. Ngeke kukangaki bajida ngifuna ukumsiza. But kunalokho ukushaya indiva. So mina madoda isinqumo ngizoyithathela mina. Ayikho into esengingayivika bajida. 24/7 mina ngibona ngidlala. Ushaya umama ongizalayo. Wanted out of hell. Sometimes it's not what people say, it's who says it. Ooh, baby, empilweni yakho. Bathi angeke ulibone, ngeke ulibone elikabhondisamba. Kusebhest, ubukuphi izolo ndoda? Kunini sikufuna sinothabani sasakuthunga ngale engojenini. Awalutho, bengikhona futhi ukuthi umama besangithumile futhi la ibhopho. Nomama kukuthuma njalo nawe. Ayi. Manje awucabanga sivele sijike la carrot nje sogqoka amajezi ngoba kuyabhora nje sihlala senzeni la. Ngeke futhi ngoba nje ngoba sila sesibhorekile already. Yeah. Hayi ndoda, samsogqoka amajezi sifake kusiqathi. Gava ubhizi ngani kubo? Omunye osanganayo nje lo sifake sambe bodwa. Nomfana uphume lawuthini uqeda ufike eKapa wayezophume eGoli cha uphume ngiwukhasela. Lo mfana uphume lawuthini, uletha ukufika eKapa.